It's Mega Grace on Vuma FM Adult Radio for the Young at Heart. 5 minutes before 6 o'clock. Ngalesi sikhathi ngisuke sengithi bamba sengiyavala ekseni. Bamba-ke sengiyavala ngivumele ngikufundele ivesi elilodwa, the book of 2 Corinthians chapter 12 verse 9 kuphela. Yathi kimi umusa wami ukwanele ngokuba amandla ami apheleliswa ebuthakathakeni. Nanti vese ngicela ukuthi namhlanje ulibambe usaqala inyanga kaJuly. Umusa wami ukwanele ngokuba amandla ami apheleliswa ebuthakathakeni. Kunabantu abasuke bezibone bebuthakathaka empilweni, beyibona esengathi abalutho ngoba nakho kunama weakness abanawo eindaweni ezithile zempilo yabo. Namhlanje kuseni ngifuna ukutshela ukuthi la khona unobuthakathaka khona uNkulunkulu uveza khona amandla akhe. Kwesinye isikhathi mawuzibona ubuthakathaka uNkulunkulu uyabathanda laba babonakala ngathi babuthakathaka bese kuba yibona akasebenzisayo ukwenza izenzo zamandla. Ngakho uNkulunkulu akabheki ukuthi wena weak noma strong noma ubuthakathaka. uNkulunkulu uyakwazi ukwenza izinto ezinamandla ngempilo yakho. Sitshele namhlanje as you are starting this month ukuthi ebuthakathakeni bami la khona amandla kaNkulunkulu avela khona. Ngoba abantu abaningi uNkulunkulu akabasebenzisile eBhayibhelini, akasebenzisanga abantu abastrong, akasebenzisanga abantu abanamandla, kodwa uthatha abantu ababuthakathaka abanezimo zobuthakathaka ezimpilweni zabo kwaba yibona akabasebenzisayo ukuze enze imangaliso ngabo. Mawungafunda impilo yabantu abaningi eBhayibhelini uNkulunkulu kade basebenzisa abanye babo kade bebuthakathaka, kodwa uNkulunkulu wabasebenzisa kwavela amandla ngabo. Babe nezinto ezithile nje ezimpilweni zabo ababonakalayo ukuthi babuthaka kuzo bese uNkulunkulu ebasebenzisa. Inkosi uDavid esimaziyo ebenobuthakathaka ukuthi ngapha esifazane ebenenkinga, kodwa uNkulunkulu uye amsebenzisa. Namhlanje sikhuluma ngempilo kaDavid ngoba ebuthakathakeni uNkulunkulu uyavela evele ngamandla. Noma ngabe kuthiwa nasiphi isimo kodwa uNkulunkulu uyakwazi ukuyiveza, ashintshe isimo somuntu, ashintshe impilo yakhe bese sebenza ngawe. Unendoda eBhayibhelini uPeter kade nenkinga ukuthi nje unenhliziyo encane uyashesha ukuhluthuka. Ingakho ngelinye ilanga amasosha mayefikile ezobopha uJesu wavele wenza izinto nje engajwayelekile ngoba benobuthakathaka. Ngoba ebuthakathakeni noma umuntu ebuthakathaka kangakanani uNkulunkulu uyakwazi ukuveza umusa, bese umusa kaNkulunkulu ususa ubuthakathaka bakhe emenze asebenze ngayo umsebenzi onamandla. Umpostoli uPaul namhlanje simbiza ngompostoli uPaul, kodwa kade uSawula kade zingela amakholwa engawafuna okwabone wabulala ngenkemba, kodwa uNkulunkulu wafika lapho, wafika wamntakula wamkhipha wamsiza. Namhlanje uyo kuthi ubhale incwadi eziningi eBhayibhelini kodwa kade nobuthakathaka bokuthi nje ebengalibheki ikhola mayelibona nje eliqobe ngenkemba, kodwa uNkulunkulu wafika lapho wazomsebenzisa. uGideon kade ebuthakathaka naye esaba umuntu onovalo, simthola ngelinye ilanga makufike impi simthola ucashile emgedeni unokwesaba, kodwa uNkulunkulu ufika ukukhuluma amazwi kuye uthi Gideon qhawe linamandla phuma usindise uIsrael. Ngoba ebuthakathakeni uNkulunkulu uyafika asebenze. uMiriam ebenenkinga nje obuthakathaka ukuthi uyathanda ukuhleba abantu, kodwa uNkulunkulu wasebenzisa yena. Ngoba ebuthakathakeni uNkulunkulu uyavela nakhona. uNkulunkulu uyavela noma abantu bebuthakathaka bese enza izinto ngabo. Nempilo yakho kukhona uNkulunkulu akangakwenza ukushintsha isimo sakho nokushintsha impilo yakho. Noma ungazibona namhlanje uyibona ngathi awufanelekile, engathi ubuthakathaka, uNkulunkulu unamandla okusebenzisa enza izinto ezinkulu ngempilo yakho. My name is Phumlani Nkwanyana. You are blessed, you are favored, and you are set apart. Good morning.